bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizi 828 emsakazweni wakho ukhozi FM samukela ke unkosikazi kaMasoka Novalo. Tathebethu sibingelele sibamukele kukhozi ekuseni. Ngibingelela abafazi bami ngibingelela ngibalekele. Ngicabanga ukuthi nje umoya wakho usayiphezulu namanje noma kunje. Noma kunje ngisayibambile. Bakithi Nkosi yami. Asikhuluma nombuzeni lapho uyasitshela ukuthi ubuhambe nabo nawe uye khona lapha yana niyobona. Asiqale ngokwakho. Ukuseyibuye umyeni wakhe lo obumfice lapha? Cha, mawubuka nje isimo kusona angeke. Akuyena lo muntu engimaziyo ngoba ngisho ukuthi ngiyakhuluma naye ngiyabona ukuthi inkulumo ayihlangani okukhombisa ukuthi akuyena. Uyakubona wena ukuthi uwena. Uyangibona mina kodwa futhi angazi ngachaza ngithini kodwa nje uyambona ukuthi sesimweni nje esingachazeli sokuthi akayena lo muntu lo mina engimazi eyena. Manje usengathi omunye umuntu. Sine message obakuthumele yona la ku Facebook. Ungasitshela ngayo ukuthi uyithole kanjani? Izolo ebusuku ngitholile i-message ku-WhatsApp. Ngisendela enye intombazane ithi kumina ithola le message inbox wayo ikhuluma nalo sisi lo uthi uyifune kuyithola ngathi uyifune kwi-friend list yakhe uma siwa ku Facebook. Yase imbhalela ngoba ibona ukuthi usondelene naye. Iyasho ithi ibithwasa naye iyabona manje ukuthi babonile bona ukuthi lokhu yakuthwasa lokho akona ukuthatha khona into erongenziwayo bayathwetshula lapha yana mase bethwetshuliwe ngale kathi benele ebusuku baba namaphupho kube ngathi abantu badala basemakubo ukuze bezokhoza ilethu ukuthi bayathwasiswa ngempela bakwazi bathola indlela baphulula babaleka waseyayaleza ethi uyacela ukuthi kube khona indlela ukuthi Masoka size akhishwe lapha yana ngoba ngeke aziphumele yena kumele kuze kube ukuthi ukhishwa ngenkani kumele kuhanze amaphoyisa ngoba le nto ngeke iziphele kahle. Ikhona imizamo usuyenzile kodwa phela ngiyazi uyithola izolo i-message. Ikhona imizamo yenzayo ukuthi uthola amaphoyisa akhishwe njengokusuggesta kadadewethu lo. Okwamanje bengisathi ibhekile engazi njani ngicelile kodwa kule ntombazane ngisendelile i-screenshot ngathi akacele kulowaya uthi cela sizamele ukuthi sithole inamba yakhe khona sizokwazi ukuthi sikhulume naye. Abasekhaya kubo lazalwa khona uMasoka Novalo konje wakabani isibongo? Owakangcobo wena umabani? Umalithuli. Wena umalithuli ogane kaNgcobo. Yes. Bathini la ugane khona? Bayafisa ukumsiza kangangokuthi nje ukhona usisi wakhe obhizi nami ngaso sonke isikhathi ukuthi uyacela ukuthi sengiseveni ingamo ukuthi akwazi ukuthi asizakale. Kube ukuthi ngiyayithi mina njengoba sisobabili sisi sizokwenza njani ngoba le nto mina sengile lapha kaningi ngifike ngihluleke ngijike ngibuye inyanga ibukise ngami ngoba uyabona vele ngisuke ngihamba ngedwa. Sizokwenza njani sisobabili sisi yadidinga ngathi ningaba nabantu nikhulume ngaphambi kokuba niye khona niye senathi ukuthi lapha niyofike nithi ngoba manifika lapha nithi ngihlala phansi nenyanga labantu enifike nihamba nabo bajike bona bavumelana nenyanga nithi niyaphuma sebeyayikhawula sekuyahlekwa sekuhle nikade endleleni niplani ukuthi mina hayi manje siyakhona siyokwenza ukuthi kodwa mase kufika laphaya fika iphela yonke lento ngaze ngithi sisebenzise yona ngenyanga noma kusesekwenzekile ithena-ke kade fonile-ke yena uNgcobo emasontweni adlulile ethi mina ngifake inyanga yakhe emaphepheni nalaphi nalaphi ayithule ngoba ithule izokwenza into kumina nani ngishayile ngisalindele konke-ke lokho esizokwenza ngifuna ikwenze kahle ngokuthi abantu ngibazisile bayazi. Yimake ufolelwa nguye ubaba kwakho akuyona nalenyanga iyona emkhulumela uyena oyikhulumelayo. Akangifoneli mina ufonele ekhaya athi angikhuzwe ngasona ukuthi njengoba esona nje shuthi ufonisa ukuthi imthethisile shuthi ngokuthi phela mina ngifakile emaphepheni amathwasa abaleka kanjani ngoba kwabala nokuthi amathwasa abalekile washo into eningi kodwa manje futhi sengifake screenshot izolo futhi esokuthi abantu babalekile nani sengiyaqhathanisa sengiyabona shuthi iyahlangana le. Okay, lelo sisabonga ukuthi ukhulume nathi ukhosini FM. Asithemba ukuthi isisombululo uzogcina sambe sifikile satholakala. Mase ukuthiwa lo. Hey mina ngazi ukuthi ngingaba kuphi nendawo? Ukusenyithemeni. Kodwa la ngiqhamuka khona enizalwa khona. Kubo kusehlokozi mina ekhaya lami kusemthwalweni. Ehlokozi. Angaze nibike mhlawumbe eindoneni enkosini yasehlokozi ukuthi kunomuntu wayo olahlekile. Ngingakaze ngikwenze lokho nanokuthi Ehlokozi angiyazi inkosi yakhe yangakhona bengakuzazi kakhulu inkosi yangakhona. Ngoba kubalekile kakhulu lokho inkosi yazi ngoba umuntu akaduki inkosi ingazi nayo kufanele yazi inkosi izokwazi yona ukuthi ingalekelela kanjani ngoba egcina lokho konke uma engadlula emhlabeni afela khona kufuneka abuya futhi azongcwatshwa la endaweni yenkosi inkosi yobe isithole egcineni khona into ekuyenzeka kanjeni uyabona ngingakhipha nanezinsizwa mhlawumbe ziphume kuningi engakwenza yona njengomholi ibambisene namaphoyisa. Okay, thelebethu asibonga kakhulu sobuye sikhulume ke nawe ngokuhamba kwesikhathi. Ngiyabonga.
Okay, 8:34 kumele sikitshe bese ke kumshow abusibheka ukuthi khamba kanjani kwezemidlalo. Umsiza kanjani umuntu omdala onebhasi othi angikwazi ukuphuma mina angifuni ukuphuma. Because I'm sure isona strategy esebenziswayo la. Ufika nabaphoyisa kufike nani ethi hayi no. Ngiphoqiwe mina ngihlalele ngoplaza kwami. Uma usufile ufela la. Inkinga baba. Inkinga yethu futhi emndenini. Abantu abazi umthetho bengasiza thina. Yini kumele ahlole isimo sakhe. Qala ukwazi ukuba nento oma ngayo ukuthi uhleli la simply because okay mhamba akabeke eceleni maso akabheka akadilwe noGumede yena uGumede uhleli kanjani nomnumza uthi uzobihlala kanjani ubihlala ha ngeke uvele uhlale nendoda komunye umuzi nje ikhethela izihlalele nje kwakho nawe indoda ngokwakho nawe indoda umnumzane uthi khona umnumzane ozihlalele uyamqhuba ubiza abanye abanumzane nje nangu umuntu engafuni ukuya ekhaya exoxa ngento ezikwazi unkosikazi beyingane nabantu bakini umnumzane wekhaya angikwazi uyicala nje obula kimi nanezimoto ubabheka uthi unjinjene uthini unjinjene phela akasuka production ezengane awumuntu obona akeze uthi uma kuthiwa bengatholakala ePaul uthini yena ngalolu daba cha uthi ngimthinto nje production no mina okay